Sibingelele masosha. Leading up to iLokhuza, vote of no confidence, like KZN. Khona ibingayenza sense ukuthi umkhonto ubungavela uthathe iKZN on a silver platter, just like that. Ibingayenza sense. So into laphana ebengicabanga bengisho nami ngithi ayikushuthi ke if umkhonto ungayithatha ngevote of no confidence kanjalo province kushuthi khona la umkhonto usidayise khona. Isho njalo indaba ngithi kukhona la shuthi umkhonto uzobe usidayise khona ngoba this thing ye vote angicabanga ukuthi into okuyona ezobuyisa izwe ekuthina. So ngishiso yini na uGogo Helen naye wakwakubeka before ukuthi there's no way abangavuma ukuthi iKZN irunway umkhonto neEFF into efana nale. There's no way. And futhi ke singathathi lightly amagama kaGogo. uGogo urepresenta lohlobo lulamaAshkenazi. So labo bantu yibona abantu abaphethe umhlaba, yibona abantu abalawula umhlaba njengamanje. Banabantu babo ababafake kwipolitics ukuthi babaranele izinto, babagadele yonke into. So umuntu ongenayo ophathayo kumele abe nesivumelano nabo kuqala labo bantu. Awukwazi ke ukuthi ungaphatha ungazange uzovumelane nabo. Into engabuyisa izwe kube ngalendlela esifuna ngayo umkhonto i-revolution kuphela. Hayi ngendlela yevote ukulwa ukwenzani. So njengayo lento le yase Maritzburg ngokomthetho weLokhuza mevese ngiyasiphasa ngithi uyabona kuyimanje indlela okwenziwe ngayo indlela engekho semthethweni, kodwa namavoti kwenzakala last year amavoti kodwa izinto eziphelele emoyeni. So izinto zonke lezi ezenza ukuthi abafuna ukugoba ngazo umkhonto bawuthambise uzibe ubanana uzugcina usuvuma ukuthi hayi sizobambisana nani. Lapho ke usushintsha umkhonto ufana neANC. So bese umkhonto obusu iqembu leservice delivery lokuthi hayi yakhela abantu izindlu, hayi lungisa amanzi nani. Yebo ku right lokho, kodwa akuyona inhloso yomkhonto leyo. Inhloso yomkhonto yokukhuphula umuntu omnyama, yokuthi nathi sibe nezwi lapha ya eyimalini kumnotho. Hayi ukuthi sigcine ngokuba ama-consumers kuphela, kodwa silawule ama-means of production nathi. Singafani nje angithi manje uyabona nawe siphethe ama-billionaires. Lawo ma-billionaires esinawo nje namhlanje yini umsebenzi wawo? Abakhiqiza ifokol. Ngitshela into eyodwa eproducewa umtsipe. Ngitshela into eyodwa eproducewa uRamaphosa. Singababala seshonele ibaproducerani. Means of production ikule genge le ezisilwa nayo. So they are gatekeeping it ekubona ukuthi singalinge singene lapha. Kunalokho into abangasikhohlisa ngayo thina ama-shares. So lo sigcogcoma siba nama-shares lapha sibizwa ama-billionaires nama-millionaires ngama-shares esiwathola kulezi indawo lezi eyilawulwa yibona ezabo. Lezi futhi ngeke sizegcine silawula egcineni. Masiyilawula sobe sifana ne-remote control. Angithi inkinga kuthiwa ufuna ukushintshwa yonke lento le njengalo lohlelo lwethu esilithanda kakhulu lwe-BEE. Silibuke lulu sithi BEE yantu amnyama, kodwa isisiza ngani? Singakhohlwa ukuthi nayo lo BEE yasungulwa yibo laba belungu.
ngoba beyazi sebeplane bayiqeda into yabo ukuthi hayi sizofranta ngabo laba sibabeke lapha bawujabula lo dlanzane lo uzibona lisemandleni lize likhukhumale egcineni abelungu emuva. Sinenkampani ezinkulu kabi amagama abantu amnyama ezinani kodwa mawusuthi ungena phakathi boardroom hawu laselishintsha ibala manje lamhlophe. So yona indlela esebenza ngayo ayisizi ngalutho nayo nje yebo uyena ke ubamshuluzi wazama ke impela kwafaka abantu bamnyama bashutheka yonke indawo bashutheka bagcina sebe ama-millionaires but ayishintshile le nto okufanele ishintshe ukuthi abantu abamnyama babe laphaya ekwi-production. Kuyimanje where are those millionaires azakhigizwa umshuluzi? Angithi abasekho, sebewile sesihlupheka nabo namhlanje because abekho laphana la umnotho ngempela la ulawulwa khona ngempela umnotho. So yilo nto enjalo manje kunzima kabi ukuthi singathi sizolwa size sifike lapho ngevote khohlwa nje khohlwa. So if into engasiza ngithi silwela ukuthi amasosha awangenelele, amasosha masithi awangenelele angeke vele amasosha angenelele umlomo njengoba sisho nje. Siyebo singabiza amagama sithi amagwala yini anjani alawulwa istate but indaba ithi amasosha angena if izwe lingalawuleki. Bonakala cha izwe alilawuleki manje, uhulumeni uhlulekile ukulawula izwe. Akavele uhulumeni ahluleke ukulawula izwe ekuthuleke kanje ku right kanje wonke umuntu right kunjani sizosenza ama peaceful march. Into ezenza ukuthi izwe kubonakala ukuthi alilawuleki yithi sizohlela ukuthi izwe lingalawuleki. Ma izwe sizothi izalilawuleki kungenzeki lutho hawu buka konke kusahamba kahle amability yonke into irana kahle. Uyabona ifisaqala ngayo nje eMaritzburg savala yonke into lapha eMaritzburg ngenkathi kwenzeka yonke lemkhoshosho ukwenzeka. Lokho bokuzoyikhipha attention encane ukuthi there is something cooking lapha. But instead sagoqa izandla savumela same system esoppressayo ukuthi kube yiyo ethatha inqumo. Sayivumela sasangayilwisa futhi kodwa egcineni sibe sithi silwa nesystem. Silwana kanjani isystem ekubeni sisebenza ngayo lo system leyo silindele ukuthi ibe yiyo esikhiphela inqumo kodwa sithi silwa nayo. Awukwazi ukuthi ungalwisa mina ngomdlalo osungulwe yimina uthi uzongilwisa ngawo uzongibhitha kulo mdlalo. Khohlwa mina nginayo yonke indlela yokuthi ungathi ufuna ungibhitha ngala ngizocreate umthetho omusha. Angithi mina umnikazi wawo uzocreate into entsha izoqhamuka njalo ungeke uzungenze lutho unless uzosungula igame yakho nawe uzonginqoba ngayo ke. Kodwa masosenza same strategies ezami uzonqoba ngazo aferhit khohlwa njengesidomo esikolweni. So now ithi indaba amasosha angangenelela if thina ngempela ke sizimisele ukuthi sithi cha sikhathele ukuthi phela inkinga thina sifuna ukutshelwa yonke into. Ngeke umsholozi azalikhiphe ngokusobala ukuthi hambani uyenze u1 no2 hambani uyenze ukuthi no. Ngoba manje lokho umhlozi uhlanipheka kabi uyazi kahle. So yithi siyabantu okumele esisukume senza ake senze ama 2021 ama-unrest. Angikhumbuli umsholozi mina egxeka ethi sabheda. Angikhumbuli. Akazasigxeke. So yini esihlulayo ukuthi sikuphinde lokho izwe libe ungovernable ngempela ke bese amasosha azongena kathi wo cela ukubuza la ngithi siyangena la azongena amasosha kathi Ramaphosa yini lelwisa abantu kanje wenzeni bese bemphenya bathi Ramaphosa into esisabeka kanje siyakuthatha sikujikijela lapha sithatha okhiye sibalahla le okwamanje izwe liphathwa amasosha kuze kube nozinzo. Yileyo nto ke siyifunayo. The problem esibhekene nayo nje namhlanje ukuthi we have no time on our side. Asisikho isikhathi. Umholi wethu ubaba Msholozi usemdala. And futhi leminyaka iyahamba laba benza amabomu they are buying time ukuthi sizoqhubeka isikhathi bayazi ukuthi ma ubaba Msholozi
engasenawo lamandla anawo yabo esengene uguga ngeke senzeka lutho naloko bayazi umkhonto uzohlakazeka. That is what they know exactly. So now sine problem ke yokuthi ke masithi siyabheka asiboni ke ukuthi ubani ke ongaqhubha inqola ngoba ngabe siyababona phela kuyimanje sinamasosha. Mina owami ngabe ngithi hey eduze kababa laphana yonke into kukhona amasosha caca ukwenzakalani. Lento esifuna ukuyenza thina sithi silwa nendaba edemocracy kodwa sifuna kube nedemocracy kumkhonto. Hey kodwa sithi sizofuna democracy kodwa kumkhonto sifuna ukuyenza ngedemocracy. Safuna ikhundla. Hey sifuna kuyovotwa. Hey kuzovotwa kuyoshintshwa o-coordinator kuyoshintshwa obani. Osebenza kanje abasekho coordinator no convener sesibuyele back to sesifuna kushintsha lawo bantu uyabheda kahle sosibani uyabheda sifuna idemocracy kodwa sisilwa nayo kanjani. Hayibo sinamasosha ke la kumkhonto ngebhadi ke amasosha ethu Nkosi yami asekubone konke nawo aseyabantu abanama family banabazukulu. So bona into engicabanga ukufanga basilekelela ngayo ke i-training. Hayi udinga training ukhe ngencane manje aba basitrain sina ama commander uthi phela ke inkinga into eyibuka amasosha omkhonto are very disciplined. Yonke into instruction bayithatha kubaba phezulu abakwazi ukwenza okungaphandle kababa. Kodwa mina ngithi amasosha hayi ngeke awasilawule manje. Awasilawula amasosha manje sinama command anzima kabi la. Sino command umshipheni lana, sino command uMazembe, sino command hey do or die khona sinayo yonke into. Ngawuthi yiwo mavale basho ukuthi bafana manje hayi. Kodwa manje inkinga nabo shuthi babupheke izandla bakwazi ukuthi bathi kumele isuke kuthina lento. Ngoba ngempela futhi ke ngeke size siliphathe lelizwe ngaphandle kwabo. Otherwise 2029 ama elections akhona sizowawina ngo2/3 majority yes but ngeke baze basivumele ukuthi silawule. Kuzomela umkhonto ucompromise, kuzomela umkhonto udayise okuthize ungabi umkhonto lo othe uzenza ukuthi kuzokwazi ungena emandleni. Senqundekile ke amandla uthi nina hayi championani service delivered championani ini kodwa khohlwana umhlaba. Kuyimanje sibhizi nelokhuza nemithetho eya createwa singekho singakwazi ngisho ukuba nezwi ecreation kwayo. Sikhuluma ngo-Land Act bo-1913, sikhuluma ngo-Land Act bo-banibani bo-19 edonsa amehlo o-19 banibani sasikuphi thina sasingavoti ngisho ukuvota. Leyo mithetho leyo imithetho eyacreatewa ekuthenini beyivikele bona imihlaba yethu abayintshontshile. Bese sifuna ukusenzisa imithetho yabo ukuthi siwine umhlaba wethu back kanjani. Angithi sasinemithetho yethu thina yesintu yes-African ngenkathi befika ngendluzula beyithatha lo mhlaba bangayihlonipha thina imithetho yethu. Thina sekuzomela sihloniphe imithetho yabo abayibeke ukuvikela lemhlaba abayintshontshe kuthina. Hey kodwa silele. Hayibo sazalala. Hey Nkosi yami asithathi ngani lemhlaba ke leyo siyithathe ke bese sicreate imithetho nathi uzozivikela imhlaba yethu. Benze njalo. Manje sifuna ubabhitha kodwa sisasebenzisa imithetho eyabekwa yibona on our absence. Singekho thina bayibeka imithetho elwa nathi. Shame konke kuhamba isikhathi kuyo yonke lento. Oh yeah, hey kwamnyama ngimnyama hey lohlezi kumnyama angazi kuyosani asithembe kuyosa kodwa hey angakwazi ukuthi ngayisela nje akwazi. Uyabona labantu okuthiwa ama-Ashkenazi balawula yonke into emhlabeni
balawula ipolitiki, balawula imali, amabhenki, yonke into, means of production, base bethina sobangala ipolitiki, yonke into izolunga ipolitiki yethu. Kodwa le politiki yasungulwa yibona. Thina masivota senzani sizwa ngabo. Bese sithi-ke sobabhitha, sizongena kulento sibabhithe. Khona njengesidomo esikolweni. I salute. I'm out. Tango.